inkinga yokuthi ngenza wonke umuntu onjengizwa phile kahle. Lapha kanjengoba silapha singamadoda sizokweseka nangu dadewethu uMangobese, sizokweseka inkosazana yakwethu, sizokweseka abakwethu abalwayo abala eGoli, sizoseka amavenda, sizoseka amakhosa, sizoseka amapeki, sizoseka amashangana, sizoseka wonke umuntu. Sithi kusukela manje ningaphindi nivume ukwehlukanisa, ningaphindi sebekwenze 31 years, ningaphindi. Ilokho engizokusho kwaZulu intombazane yavikelwa noma eseganile, kodwa kithi ngophungu wakithi egcekeni simbiza ngentombazane uMangobese. Nibonge nimshayile ihlombe losisi lo. Sisi bethu siyacela bakithi ngela ukudayisa ngezwe lethu. Ayikho nje into ethu South Gerian. Yayazi uSouth Gerian. Asiyazi leyo nto leyo. Ngizocela ke i-representative yakwaDudula izobulisa nje. Ngicela sidedekeni uPremier nangu uPremier wethu. Upataza lesumpi uzogibela istage manje. Tell us. Lapha asizini uzoqhuba inzondo zabantu, asizini kanjalo, asimlaleleni singathathi akushoyo kodwa simlalele. Umone phela Nkosi umone futhi kusho ukuthi mina ngifuna ngithathe lezi nsizwa zami usuku. Uma ukuthi siphakathi kwabantu abangahlongondlela funa ngithathe insizwa usuku la ngoba angikwazi ukuba ingxenye yokuthi ngawulwe umholi ikhona mina. Ngithathe insizwa ngihamba manje. Futhi sicela usikamle. Amandla! Umkhonto ngihleli nawo la. Ayikhane. Umkhonto lapha inkosi. Uyakwazi umkhonto. Nangu ukhela nangu. Ukhela. Umthinte. Shilo mfowethu uphakela nodadewethu Jacinta, ibalulekile ukuthi uma ngabe siveze iy'khalo zethu azivikelayo nawo aphethe uhulumeni. I-system mayi-wrong ishintshwa ngo-10 kodwa ubuholo suwekhona. Emveni kwalokho kubalulekile ukuthi ubuholi besephansi wethu ngoba we cannot dispute ukuthi ubaba uPanyaza is one of the greatest leaders of this country, kodwa amaphutha ey'nkinga ayobakhona. Kodwa njengamanje ngicela mina ukuthi uma ngabe sithumela iy'khalo azamukeleke bese siyibone ukuthi ziyaphansi kwetafula noma ziyaphambili. Ilokho kubalulekile njengoba mfowethu uphakele shilo ukuthi inhlonipho ibalulekile. Umthetho sibukwa izwe lonke, sibukwa umhlaba wonke. Is the economic hub of South Africa. Njengamanje babaPanyaza ukuthi all the illegal immigrants, they must be punished in this country. Asikhane. Amaphoyisa akho baba acorrupt, guys, if you're not gonna behave, you are going to society.
Lokho ufuna ukwazi mhlonishwa sihloniphile basithelelile basitshengisa amafektibinga awuyona ukuthi njengamanje uyithathe ithalo zethu ngibambida uka-Andile akakubuke la uqinisekise ukuthi nama-1,500 no-5,000 abakhishwa ngawo abantu abemthethweni esibulalela o-DJ Waras, basibulalela uLucky Dube, basibulalela abaculi abaningi, basibulalela amaqhawe ethu, and we are willing to lay our life down as a result of making sure ukuthi ama-Nigeria nama-drugs awo akahamba yona ukuthi sithuwe ezweni lethu ekuthuthukile akwazi bona abakuthuthele operator on countries. Why the bloody year? Because he should be winning not news. That's a work. Bengizocela ukubisha osingaye lana usihlanganisile usisi wethu, umama wethu, uJacinta Gomese wakwaZuma. Asimbizele phambili. Ikhawe. Elethi lizwe. Ngikholisa abantu abamabhizinisi ezweni lenu. Ngikholisa abantu abangayazi ukuthi abazoyenza la. Basikhuluma ngokuthi elethi lelizwe. Kufana no-national anthem yala eMzansi Afrika. Ngizoyicula ngathi kusuka la esifubeni kuye enhliziyweni kuyophuma ngomlomo. Asiqale phansi ready. Ngifuna sibatshengise-ke xenofobia la bafuna ukuyibona. Elethi lizwe. Pho Ntombango. Elethi lizwe. Pho Ntombango. Social media ama-foreigners delela athi asisebenzi. Bathi bona bahleli bashawa ama-aircon thina siphinde siyamasha la. Ukhona umuntu ongafuna ukusebenza la? Ukhona umuntu ofuna ukubizwa ngomahlalela la? Ukhona? Ikhona insizwa engafuna ukumisa umuzi wakubo la? Ikhona? Manje indaba silalela abantu bokufika ezweni lethu.
hayi lokhu-ke Angeke ngize ngikhulume kakhulu. Angeke ngize ngikhulume kakhulu bantu bakithi. Angeke ngize ngimani wo. Ngifuna ukuqala ngani namhlanje. Ngizoqala ngani? Ngoba nani indima enidlalayo ukusijwayeza nabantu bokufika abanganamaphepha. Umhlalisa kanjani umuntu ongamazi kwakho onganamaphepha ongaziyo? Inina ebanika indawo yokuthi bafake iy'tolo ngithi. Umakhelwane wakho uyambuka ukuthi uyothenga khona iy'tolo zabo ngithi. Nithengelane iy'tolo zabo. Nize nithi abanye azathi umuntu ikhathi yama yinhle bangenziwanga uSamson waseZimbabwe. Usho kanjani ukuthi abahambe ukuba kuwena abasapothayo ukuthi bangahambi? Bese ninake bosisi bethu-ke. Nangu usihle la, wenza i-fake marriage nidayisa ngesizwe sethu. Nibukisa ngathi emazweni nithi nishada abantu ngenxa yothando bese bengigila bese lokhu uzokhala kuma-TV la. Masuka futhi sisukuma silwela izwe lethu. Inina kuqale nisigxekayo bosisi bethu. Yabona ukuze sibone ukuthi le mshado yenu ingothando. Umuntu uma umthanda ngampela wakha isizwe sakhe kubo. Angeke nizosakhela izizwe zaseNigeria la eSouth Africa.